Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe azibophezele kwa IEC. Sichithiwe esikazuma enkantolo kanti indodana yenkosi kwelokudlungula udade wabo. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amaqembu ezepolitiki kulesifundazwe angenele ukhetho asayine isifungo sokuzibophezela ukuhlonipha imigomo yezokhetho, ukhetho linokuthula kanye nokubekezelelana. Lo mcimbi ubuhlelwe inhlangano yezokhetho oku IEC kanti ububanjelwe eThekwini. Amaqembu abeke izinto eziningi ngesikhathi esayina izivumelwano zokuzibophezela ekutheni azokwazi ukuhlonipha imithetho ka-IEC njengoba kubheka ukhethweni. Amanye akhuluma ngokubekezelelana ikakhulukazi okubonakala kwenzeka ezidaladini njengoba beveza ukuthi zizibuye isuswe izingqwembe zemkhankaso yamaqembu yawo. I must say we cannot have a free and fair election when our election posters are getting removed every day. I hope that party leaders who are here today will ensure that when we get out, we engage our members to ensure that they don't remove posters from other parties. Nami ngikhona la sengithole umbiko ngibikelwa njengonobhala wakwaZulu Natal kwiAPHEMO ukuthi eDumbe eZululand amabhodi eAPHEMO asekhishiwe akade efakwe izolo. So sizokhuluma ngokuthi sibekezelelane political kodwa futhi out there lapha phansi kwenzeka okunye. Oyisikhulu esiphezulu ka-IEC lesi sifundazwe uchaze kabanzi ngezinhlelo ababenazo kuze kuba kufika ekutheni bakhetha amaqembu kuyiwona alandele yonke imigudu nazokwazi ungenela ukhetho. Waphinde wachaza kabanzi nangezibalo zamaqembu agcina ngakwazanga ukulandela imigudu efanele ukuze zongenela ukhetho. We have 52 parties on the national ballot. We have 36 parties on the regional ballot, and we have 33. On the regional ballot, we also have one independent in the province. And on the provincial ballot, we have 33 parties, but that's not where we started. You'll see that with the national ballot, we started with 72, and we had 20 that were disqualified, and we are now sitting at 52. At the regional, we started with 101 submissions, 65 were disqualified, and we are left with 36. On the provincial ballot, we started with 59, 26 were disqualified, and we are now sitting with 33, which are the parties that you're going to be meeting here today, at least they are leaders. Owamaphoyisa esifundazwe ethule inkulumo yakhe uthi amaphoyisa asekulungele ukugada noma yini ezokwenzeka nanjengoba qhubeka imikhankaso yokhetho. With the over 17,000 law enforcement officers that we're going to be focusing on this election, the state is going to spend in KZN not less than 40 million rand, 40, to police the people who are supposed to police themselves. That's how much are we going to commit in these elections. Kutebo Hospisi, wezindaba ze1KZN TV, ku channel 261, ngiseThekwini. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu ikhiphe isinqumo kwisimangalo sowabe ngumongameli kuleli umnomzana uJacob Zuma eceleni lokushushisa ngokuzimela umshushisi uadvocate uBilly Downer kanye nentatheli uKaren Morgan. Ijaji uNkosinathi Chili ukhiphe isinqumo esithi uyalisusa ohlwini lamacala lolu daba kwazisa umsholozi unesicelo asifake enkantolo yamajaji sokubuyekeza ukuchithwa ke kwaleli cala lakhe lokushushisa ngokuzimela. Kanti kamalungu eqembu lomkhonto wesizwe abephume ngobuningi bawo ukuzokweseka uZuma uma phumephethe ke yena ubengekho enkantolo emelwe abameli bakhe. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu ilisusile ohlwini lamacala ayo icala lokushushisa ngokuzimela laloyo owabe ngumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma. Ijaji uNkosinathi Chili ubeke kanje. Private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Moon is removed from the roll. Paragraph 2. Such removal is without prejudice to the rights of Mr. Zuma in terms of Section 11, subsection 1 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977. Paragraph 3, Mr. Downer and Ms. Moon
are directed to appear as accused persons in the private prosecution on the date to be determined in the event that the judgment and order of the full bench of this division per Justices Kruger, Hendricks and Masipa dated 7 June 2023 in case numbers 12770/22P and 13062/22P are finally set aside. uZuma usola u-advocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon ngokushicilela imininingano eyimfihlo ngempilo yakhe kanti usezama izikhawu ezahlukene ukususa uDowner njengomshushisi ecaleni lakhe kepha zonke lezo zicelo aziphumeleli njengoba kuphuma izinqumo zokuthi uDowner uyoliqula ngobuqotho icala likaZuma abhekene nalo lokuthenga kwezikhali. Amalungu omkhonto wesizwe kafushane iMK abephume ngobuningi ukuzokweseka uZuma yize bengekho enkantolo yena siqu sakhe. Isinqumo esithathwe inkantolo namhlanje sisinikeza ithemba, inhlathi yethemba lokuthi umthetho lona esithi mawuguqulwe ukwazi ukuthi ulekelele umuntu omnyama nabo bonke abantu bohlanga. Sibuka ngazuthi indlela umkhombandlela obheke lapho usukhona. Sikusho lokho ngoba siyazi ukuthi uPresident Zuma seloku kwathi inhlo ulele ecindezelwe eliqaqa ezinkantolo zezomthetho. Siyabuka ke manje ukuthi leso sigcwagcwa kade sikhona usekwazile ukuthi alwe aze asilungise sisuke. Sinethemba lokuthi esikhathini esingengakanani esizayo umthetho waseNingizimu Afrika uzobe usukwazi ukuthi ulingane kuona wonke umuntu ngaphandle kokubheka ibala namandla anawo. Laba bathi bayohlala bemeseka uZuma. Lezi inkulungwane zabalandeli bomkhonto wesizwe namalunga omkhonto wesizwe ukuzokhombisa ukweseka uPresident Zuma nokuthi sithi empini abhekene nayo akade ayiqala esayibhungu ukuze kube manje sesikhona ke siyamalunga omkhonto wesizwe sithi baba lempi oyilwayo awuzoyilwa wedwa sikhona. Ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube kusemgungundlovu. Liphinde lahlehla futhi icala elibhekene nendodana yenkosi esiyakhothama inkosi uSigidi Machi njengoba isolwa ngokunukubeza udade wabo kwenye indlu endlunkulu yakwaMachi eHarding. Leli cala ke belihleli enkantolo kaMantshi yasezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Unomehlo hlola izintombi esizweni sakwaMachi uPrincess Chala uthi ke isimo asihle kahle kulesizwe ngakho ke bafuna isinqumo ngokwenzeka. Beziphume ngobuningi izinduna kanye nomphakathi wesizwe sakwaMachi eHarding ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal enkantolo kaMantshi ezinqoleni njengoba bekuyovela indodana yenkosi eseyakhothama inkosi uSigidi Machi esolwa ngokunyukubeza udade wabo ngonyaka ka2021. Unomehlo hlola izintombi kulesizwe uthi bafuna iqiniso ngokwenzeka njengoba leli cala selidonsa isikhathi eside. Ngingumama ongunomehlo wezintombi. Ngihlola izintombi esigodini sakuwela ngibese ndaweni yakwaMachi futhi. Sila enkantolo ezingolweni. Sihamba icala elentombazane engeyakwaMachi kwaNdlunkulu ekuthiwa yanyukubezwa ngumfowabo. Icala ke liyaqhubeka ke. Besifikile namhlanje icala kusukela ngo2021 sifikile lokho lihlehla ke icala ke liphinde lahlehla futhi namhlanje. Into esifisa sifisa ukuthi akuphuma iqiniso noma lingaphuma linjani kodwa malivele iqiniso ukuthi kwenzakalana. Unomehlo uthi lokho kwenzeka akubaphathanga kahle beyisizwe ukuthi abantu bezalana kungaba nezinsolo ezifana nalezi. Uthi ngisho umgilwa isima akakasamukeli kusenzima kakhulu kuyena. Akukho kuhle sisi kusiphatha kambi kakhulu. Kusiphatha kambi engangoba kubi ngalendlela ukuthi abantu bebezalana iyasethusa nathi ngoba abantu abazalanayo kodwa akukho kuhle njengoba silana nje kade sihamba lento sihanjiswa ukuthi akukho kuhle. Akamukeli sisi akakwazi ukubhekana nesimo akekho right. Induna yesigodi sasemshisweni ithi bebezokweseka umgilo enkantolo beyizinduna ezahlukene zesizwe sakwaMachi. Besize la enkantolo ngecala elenzeka phakathi kwengane yenkosi
ukuthi ke sizosupport ukuthi kwenzakalani bese lihlehla ke icala so buyela ngomhla ka28 nomhla ka29 nomhla ka30 sizozwa ukuthi kuqhubekani ngokusempeleni into eyenzeka kwadlengula ingane yenkosi kusho ukuthi ke sizama ukuthola ukuthi kwenzakala kusho ukuthi lokho lihlehla ke icala okwamanje sizozwa ke mase sibuye ukuthi leli cala libe selihlehlela ukuthi lizoqala ukuqulwa mhla zingama28 ku-August kuwona lo nyaka. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele kwezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo ezinqoleni. Kuphoqe ukuba amaphoyisa asebenzise isisi esikhalisa unyembezi ukuhlakaza ababhikishi akade bevale umgwaqo. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgaqweni uR56 eTonville eMgungundlovu. Umphakathi ukhala ngohlelo lwaka-Eskom lokufaka ugesi. Laba ke bathi banawo ugesi abazifakela bona ngokwabo. Kepha ke njengamanje uEskom usuqalise uhlelo lokubafakela ngokusemthethweni. Bathi bafuna lolu hlelo lwenzeke umkanye kungafakelwa izindawo ngezigaba. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto emgaqweni uR56 khona la eTonville eMgungundlovu. Umphakathi njengoba uvuka indlobana washisa amathayi wavala umgwaqo. Lo mphakathi ukhala ngohlelo lwaEskom lokushintsha izigubhu zagesi. Ngokusho ke kwawo umphakathi ukhuluma nathi ukhona ugesi emzini yawo. Kepha ke ufuna ke ukuthi uEskom njengoba ufikile la endaweni uzoshintsha ugesi uzowufakela ngokusemthethweni ukwenzeke lokho umkanye indawo yonke. Ngokuthola ke komphakathi le ndawo isanenkinga ke yomhlaba njengoba kuyindawo esayintsha kusahanjwa izinkantolo ukulungisa ke ubulunga bomhlaba kanti iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize uyachaza ngalolu daba. Azikho inkinga zikagesi ezikhona lapha wonke imizi ekhona inawo ugesi kodwa inkinga ekhona yokuthi uEskom uzokwenza a proper electrification ngoba imphakathi ekhona lapha akekho noyedwa ugesi wayefakelwe uEskom noma ofakelwe umasipala kodwa abantu babekade bezifakele bona so uEskom ungena ohlelweni lokuthi ke njengamanje uzokwenza a proper electrification yawo yonke imizi eyakhele le ndawo so ke umphakathi ukhaliswa ukuthi ke njengamanje kunama phases okwenziwa electrification wona isifiso sawo wokuthi bafuna ukufakelwa isikanye bonke ngoba bathi bangabantu ababodwa abafanayo kanti ke uhlelo lukaEskom lokuthi kunama phases kuzoba khona ke uphase 1 uzokwenzeka kwelinye isayidi uma uqedwa bese kwenziwa elinye isayidi kodwa ke isiqinisekiso uEskom asinike sona esokuthi ngesikhathi benze elinye isayidi lelinye isayidi lizobe lingakenziwa ngeke babacishele bazobe beqhubeka benawo ama services bewuthola ugesi baqede kwelinye isayidi badlulele kwelinye isayidi. Umkhize uthi inkinga akusiyo ukuthi abantu abanawo ugesi kepha inkinga ukuthi bafuna lolu hlelo lwaEskom oluzobafakela ugesi ngokusemthethweni lenzeke umkanye umphakathi wonke. Cha umphakathi awucingeliwe ugesi uyakhanya kuyona yonke imizi kuphela umphakathi ufisa ukuthi ugesi ufakelwe bonke isikanye kungabikhona abantu ekuthiwa bazoba uphase 2 noma kuzoba uphase 3 kodwa ukuthi uma kwenziwa electrification yenziwe kuona wonke umuntu ingakho kwesikade ngibanika umbiko othi uEskom usinikile isiqinisekiso esithi akekho umuntu azomcimela uma ingakafiki ukuthi ezokufakelwa ugesi ngendlela esemthethweni. Amalungu omphakathi abeyingxenye yalombhikisho anqabile ukuphawula athi yasabela izimpilo zabo. Lo mbhikisho wenzeke umkanye necala lalowo owabengumengameli wezwe kuleli uJacob Zuma ebelihlezi khona namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Esindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kuseTonville eMgungundlovu. Ake siphuza amanzi siphinde sibuye futhi. Sekubingelela sekwamukela ungabe usanda kubukela izindaba zethu amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe azibophezele kwa-IEC sichithiwe esikazuma enkantolo kanti indodana yenkosi kwelokudlungula udade wabo. Amalungu omphakathi wakwaSokhulu esigodini sakwamanzi amnyama esizweni sakwaMthiyane kuWard 4 kumasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya athakhathazekile ngokuthathelwa ke kwawo umhlaba abathi baziphilisa ngawo ngokutshala kuwona amahlathi ezingodo laba ke basole usomabhizinisi wendawo ngokubaqhwaga kanti ke yena uthi kungamampunge lawo basuke bethengiselene.
Amalungu omphakathi awasokhulu esigodini kwamanzi amnyama kuWard 4 akhala ngokuthathela kwawo umhlaba lapha batshele khona amahlathi basola lona wesilisa umnumzana Mncadi ngalesi senzo okuyena usengamele lamahlathi. Lo mphakathi usola ukuthi umnumzana Mncadi akanabo ubufakazi. Omunye wezisulu naye ukhala esifanayo ngokudlelwa amahlathi. Lona ukhala ngokuthi umnumzana Mncadi ulokhu eqhubeke njalo ngokuhlomula kulamahlathi. Njoba ngihanje lo baba wala ekhaya sengibona ukuthi nami ngizoze ngihambe angicinga umnyango ongangisiza kulolu daba engibhekene nalo lokuthathelwa amahlathi. Ngihambile ngaye emaphoyiseni, amaphoyisa angisiza ngaleyo ndlela angangisiza ngayo ngoba ngikhuluma kumanje afika ayibamba ingodo lezo ezazi seyiwiswe phansi ziwiswe uMncadi. Waphinda futhi uMncadi weza nezinkabi la eyisuke eStenga. Konke lokho ngibona kungiphethe kabi. Ngihambe ngiye enkosini yesizwe, inkosi ibhala incwadi yokuthi izama ukuthi iyamisa akakalalele akezwe. Ngikhuluma nje ngibuya empangeni kade kunecala mhla ka3 April angisizakalanga. Bese kuba la lokhu mayelana nazo lezi indaba zomhlaba because lo baba mayesho ukuthi nendawo wayithenga kodwa ayikho into eyiproof ukuthi indawo wayithenga. Ngalokho ke uye wathola ukuthi mina iphepha wayelibhalile lalahleka waselishintsha esefaka abameli. Uma ngibona lokho eqhubeka engasaphumi uyavuna njalo after 4 years uyavuna. Uyabuya futhi uyashintsha uhlobo lento ayitshalile uyalibulala utshalo okunye. Uma ke ngikhuluma umndeni ke wasaba njengoba ayidume ngalokho ukuthi ubuyathumela sebenzisana namaphoyisa ukwenza into yomkhonyovu njengoba kade vese umama kaDlamini waboshwa impela kade sina enkantolo yesizwe ngomhla ka3 uDisemba ka2020. Waboshwa wahlala uChristmas wawudlela ngaphakathi waphuma after uChristmas noNew Year. Umnumzana Mncadi usolakalayo ngokuthatha amahlathi uyaziphendulela ngalezi insolo abekwa zona. Uphinde waveza nofakazi nezimvume zokusebenzisa lo mhlaba. Uma bese ngophuka amahlathi abangani phosi khona phela enkantolo nangumuntu ezophuka amahlathi ngiphuka kanjani amahlathi nibhalwe phansi ngilami khona basongameze bethu amahlathi baphike ngizimone enkantolo ingithethe amacala enkantolo. Yawini wonke yawina wonke okunye futhi laba bakwaDube futhi inkosi azabhala encwadi yathi amahlathi ngawo afana bakwaDube kodwa uDube ukhona ubhale affidavit wabhala isivumelo affidavit amahlathi ngawo dasela uMncadi lesivumelo esibhalwe phansi unini wasayina nodona ke ndala yasayina kodwa manje nalesi umdibo nabafowabo labo ukuthi amahlathi wakwaDube wachithile enkantolo futhi khona futhi lapho. Izindabeni ze1 KZN TV kube kuMabongi Mhlongo ngikwaSokhulu. Ufuna izimpendulo umndeni weSaguga esingayiholanga imali yaso yokukhubazeka kwaSASSA. Umbali Mtshali uthi useqhiqhe kaningi ezama ukuthola izimpendulo malungana ngemali kamama wakhe kodwa ke akaphumeleli. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi namaphoyisa wakwazi ukumsiza vula icala. Umbali uthi umama wakhe umuntu ohamba emtholampilo ngakho ungayitholi imali kamama wakhe kubafake kwezinkulu izikweleti kanti ke ekhaya akekho osebenzayo babheke yona le mali. Sikhale ezimathonsi isaguga esineminyaka engama-60 sasemthwalume emfazazana ogwini seningizimu nesifundazi kwaZulu Natali esingayiholanga imali yaso yakaSASSA yokukhubazeka ngokusho kwindodakazi isaguga uthi uma beyofuna izimpendulo kwaSASSA ngemali kamama wabo abazange basizakale njengoba beveza ukuthi yaholwa ngekhadi lishe lenziwe kwesinye sezitolo ezinkulu kuleli ube eselandisa iziko lezindaba. Ngenyanga edlule azangaza uthola umholo wakhe ujwayele uholelwe mina nje ngoba akwazi ukuhamba kanje. So kuthenga ngenyanga edlule ngimholela imali yakhe ngangayitholi ethilini ngathi abangicheckhe mhlawumbe kwenzakala iphutha ngempela ngathola 00. Then following day savukela sayakhona kaSASSA. kaSASSA icela abasicheckele nanga uma ukhubazekile akaholanga.
bathi uma uholile nje nakho washintsha to easy pay umholo wakho ungene ngakhona mbani yokhipha khona ngathi mina sikaze seshintshe ikhadi sihleli nje kanje sasa vele sathuka nisangazi bakhuluma ngani nje ukuthi uGreen Road waka Money Market eShoprite khona isho eShepstone kaShoprite eMoney Market nangampela eMoney Market bafike basicheckela bathola ukuthi imali yaholwa ngosuku labantu abakhubazekile I think kwakumhla ka4 imali yakhishwa ulungile ebuthelezi but bathi ngeke basinikeze yonke information iqhuba utho kubhlungu ukuthi abakwazi ukuvula icala amaphoyisa abakhomba kwaSasa noSasa ubabuyisele emaphoyiseni nje icala sikwazanga ulivula kaningi ngihlangana labo ngiphinda khona ngikhulume le ndaba ngaposta to social media ngahibhadini ngithe ngifika khona bathi hey kwazi kwanzima obvious nje indaba ilapha ngaphakathi kaSasa kusha amaphoyisa lapha eBhadini kodwa wasusisa ucela ukuthi ngiyokwenza ibank statement yokuthi imali yangena engaka yakhishwa futhi akhishe endaweni ethize ngasikhathi sini ngathi mina ayikube ngizoyithola phi ke lo proof cause lo muntu onalo lo khadi asimazi asaza nje naye ngaphinda ke eShoprite ngayosho usicela bangenzele istatement ana ezizokwazi usibe ubufakazi amaphoyisa afuna umfakazi eBhadini ukuze bakwazi ukuvula icase izolo ke kade ngekhona kaSasa wathi umphathi wakhona bona into abangaba nayo ukuthi nje uma uhola malini ngenyanga kuphela okunye nokunye umseshi okufanele azitholele yena lo information wasibathi njoba ethume wena umseshi uzobe senzani yena since icala sikwazi ukulivula nali ipheshana engibuye nalo nje ubufakazi aphelele isaguga sihlengezela inyembezi sakhala uma sichaza usizi lokungaholi kwaso uma ngaholi ngavele ngaphatheka kabi kakhulu ngoba vele nasendlini sekunzima kungasekho lutho batanisa nje nekweletu zithe bang hamba ngekweleti ke vele ke mina ngoba mangihamba fanele ngiqashwe imoto ziyabiza imoto kuye clinic indodakazi yesaguga uthi bafisa ubulungiswa ngalesi senzo uthi siyumndeni ukuthi atholakale labantu abenza lento siyafisa nje ubulungisa ukuthi benzakale cause asazi usikwenzakale kanjani siyafisa noSasa nohulumeni naye alo nje nendlela ubugebengu uthinta uSasa ngaloludaba uthembisile ukuphawula nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume Kuphazamisekile ukwethulwa kwamatayitela endaweni yaseMtshezi ngaphansi kaMasipala iNkosi Langa Libalele emva kokuba ubuholi balomasipala buzwakalise ukuba bebungenalo ulwazi ngokunikezelwa kwamatayitela kulomphakathi. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu Sipho KK Nkosi uthi ke bazohlela kabusha ukuba bebuyele kulomphakathi njengoba kusemqoko ukuba bahambise intuthuko kubantu. Lokhu ke ukusho ngesikhathi ezokwethula uhlelo lokwakhiwa kwezindlu enkomazi kuwo lomphakathi. Kuphazamisa ukwethula kwamatayitela endaweni yaseMtshezi kuWard 18 ngaphansi kaMasipala iNkosi Langa Libalele emva kokuba ubuholi bolomasipala bungaziswanga lolu hlelo. Kwenzeke indida engakwazi ukuyichaza njengamanje ukuthi yenze kanjani ngoba uthe esikhulu sethu esiphethe IGR sikhuluma noMM ukuthi sicela ukuthi sizohlangana ngo10 o'clock siba brief ukuze sihambisane and ngisatholakala ukuthi uMM uthi imali incwadi akayithathe akayitholanga ngafisa ukuthi sibonisane kube isikhulu semnyango ezokuhlaliswa kwabantu kanye noMM on one side abameli management bese kuba yimina kanye nomeya usopolitiki and kuveleke khona lokho bese kuvelile ukuthi incwadi yethu ayizange ifike kubona. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu Sipho KK Nkosi uphinde wethula uhlelo lokwakhiwa kwezindlu ezingama300 ngaphansi kukaWard 4 kuwo lomasipala. Sizothula izindlu eziyinkulungwane bese siqala ke ngophase 1 wezindlu ezu300 njengokuhlala kwenza lo 300 kuzosikhosta imali engaphezulu ka47 million rand. So ke yona ke sizoyithula ke kade sasikhalelwa abantu balendawo ukuthi bayayidinga izindlu kodwa kabayitholi. Kunaleyo nkinganyana ke leyo esizokwenza njengamanje sikhulumisene ke nalababhemi umeya wakhona la kanye ke noMM udayiseza la and nakho ke sesifikile njengamanje sizoyithula le housing project.
Khona manjalo imeya yomasipala inkosi Langalibalele iveza ukuba lokhu udwesho belihlosiwe ngokuphazamiseka kokwethulwa kwamatayitela. U-MEC ubaba uNkosi sikwazile ukuthi nesihlangane naye saba nomhlangano uxolise kakhulu waxolisela ama-officials akhe ngoba ayikho into ekwazile ukuthi thina athi nakho sikwasinazisile bebengazisazisanga lutho kodwa yena ngokwakhe ubeyitshela ukuthi basazisile waxolisa kakhulu wathi kusukela namhlanje akukho la ngoba uze wathatha namba yami wathi uma nje ezoza la inkosi Langalibalele sizokwazi ukuthi axhumane nami ngoba even nane-email ebebethi baya communicate ngayo nathi bekuyi-email esilokhuza ebesingayazi ngamnikeza nane-email ukuthi kusukela manje sizokwazi ukuthi sicommunicate ngendlela kodwa hayi ukuthi bekukhona impi ebikhona bekuwukuthi nje indlela yokuxhumana ngoba mina ngiqala ukwazi namhlanje ukuthi kuza u-MEC and naye uzuyasho futhi ukuthi ubeyimisela ukuthi kwi-event ngilokhuza ngibe khona kodwa ke going forward usezokwazi ukuthi asimeme kuma-event akhona ngendlela eqondile wathi ama-officials azoqondisa bese naye futhi angithinta ukuthi ngempela bakwazile ukuthi alokhuza angimeme ngakho ke ihlehlile wasithi sizokwazi ukuthi sixhumane kahle sibanikeze nevenue ekahle ukuze bezokwazi ukuqhubeka nomsebenzi wabo ngoba iqiniso ukuthi sidinga i-service delivery sidinga ukuthi sithuthukise abantu bakithi enkosi Langalibalele. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eMtshezi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu ingosi yezomnotho ezemidlalo kuyalandela masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe azibophezele kwa-IEC sichithiwe esikazuma enkantolo kanti indodana yenkosi kwelokudlungula udade wabo. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-19.08 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.25 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.74 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani kanti ke igolide ke lona lingu-$2,376.30 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$90.02 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umdlali wasemumva weKaizer Chiefs uSiyethemba Sithebe uzwakalise ukukuthakasela ukunikwa ithuba kule midlalo yakamumva yeqembu lezimpofana. Lo mdlali ke ubelizwa ngendaba ijezi njengoba libanga noSibongiseni Mthethwa kanye noEdson Castillo. Lo mdlali usedlale imidlalo emine kwiChiefs kulesi sizini emthathuke kuyona okuyilena yakamumva. Yize ke noma kunjalo lo mdlali uthi akaneme neze ngendlela iqembu lakhe elingenzi kahle ngakhona muva nje njengoba ke lilwela uqeda namaqembu ayishakalombili phezulu kwiligi ye-DStv Premiership. Umdlalo olandelayo weKaizer Chiefs uzokuba neRichards Bay FC ngesonto. Asibheke isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje ohlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.